Lishonile ilanga babukele egameni likaJesu Kristu inkosi. Shalom, sanibonani, dumelang, avuxeni egameni likaJesu. Ngiyanibingelela nanamuhla kulo lolu hlelo esisho khona sithi uJehova ufohlile khona la kuThulas MTV. Nanamuhla your brother in the Lord SB Mohanedi. I am here egameni likaJesu ukuthi ngizohlala nawe kulesikhathi la sizohlephula khona izwi kaNkulunkulu, siphinde futhi sithandaze nawe. Okusithokozisa kakhulu ke babukele emakhaya i-feedback esiyitholayo kini, your feedback ku WhatsApp yethu la nisithumela khona izicelo zemkhuleko, la nisithumelela khona futhi nama testimonies abantu abathi siqale ukubuka lo hlelo, sibone impilo zethu mfundisi zishintsha. So ke lokho kuwenza ukuthi njalo ngalabo losithathu size lana to press on and to pray and to preach and to pray for you because of those testimonies, ukuthi ngempela uthi muhlele ekhaya lolu hlelo uyalibuka and uNkulunkulu impilo yakho uyayithinta. Bengikucela ukuthi njengoba futhi namanje uyibona inamba ya lapha ku screen sakho, leyo number, thumela isicelo somthandazo wakho, ngizobuya kuwe ngikukhulekele egameni kaJesu. Abanye bathi muntu kaNkulunkulu, besingasebenzi, siqala ukubuya lo hlelo, imisebenzi sesiqalile siyayithola. Abanye bathi bebagula, sathandaza, manje bayaphila. Bengicela ke ukuthi ke mbukeli wami nanamuhla entambama njengoba ngihleli nawe la ku Facebook napho nalapho ku YouTube nalapho ku TikTok, sithathe leli thuba sikhuleke egameni lika Jesu khona ngizofunda izwi likaNkulunkulu, bese siyakhuluma namuhla ezwini likaNkulunkulu, bese futhi siyathandaza egameni lika Jesu. Baba, siyabonga nanamuhla entambama egameni likaJesu. Nangumbukeli uhlele ekhaya, babongcwele, kuningi okusemagxeni akho kumsindayo or that things which andlula kuzo eziwumithwalo. Egameni likaJesu Kristu siyabonga ukuthi baboyingcwele nanamuhla leyo mithwalo uzoyithula emahlombe akhe. Sibongile uNkulunkulu ethona amandla egameni likaJesu ukuthi yonke imivalo yobumnyama izophulwa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Lord, we thank you for your grace, baboyingcwele, elithi izwi lakho, your grace is new every morning. Even tonight, baboyingcwele, your grace, it's new to heal. Your grace, it's new, baboyingcwele, to deliver your people. I pray, Father, in the name of Jesus, that may you stretch your hand, babonamandla, phezu kwabantu bakho nabantu bakho egameni likaJesu. Use me. In Jesus' name I pray, amen. Siyabonga ke bafethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha kuyo yonke ke indawo la ningibukela khona, ungabe usempumalanga, ungabe useSwatini, ungabe use-Eastern Cape, ngabe uKwaZulu Natal, wherever you are watching me, Limpopo, egameni likaJesu siyakubingelela. Ngicela ukuthi ke kafushane, without waste of any time, ngifuna sifunde izwi likaNkulunkulu la encwadini kaMark chapter 5, uMark chapter 5. Sizofunda ku chapter 5 verse 2. Lithi, "When Jesus got out of the boat, a man with an impure spirit came from the tombs to meet him. This man lived in the tombs and no one could bind him anymore, not even with chain, for he had often been chained hand and foot, but he tore the chains apart and broke the irons on his feet. No one was strong enough to subdue him. Night and day among the tombs in the hills, he would cry out and cut himself with stones." Let us jump to verse 8. "For Jesus had said to him, 'Come out of this man, you impure spirit.'" Here, uJesu was commanding the spirit out. "Then Jesus asked him, 'What is your name?' 'The name, my name is Legion,' He replied, "For we are many." Ngifuna ke sikhulume nganayi into a very very crucial namuhla ntambama. Lana uJesu, lithi iBhayibheli, wadibana nendoda ephuma emkhunjini. This man had imoya engcolileyo, yayinamadimoni. Lithi iBhayibheli le ndoda yayihlala emathuneni. Isizathu sokuthi indoda ihlale emathuneni kuyavela ukuthi ke kusho ukuthi into eyamsusa ekhaya ukuthi ayohlala emangcwabeni, it's because of the spirit or the demons ezaziphezu kwakhe, zamshintshisa ilocation, wayehlala emangcwabeni. Two, lithi iBhayibheli le ndoda yayingagqokile, yayihambaze because of the spirit. Buya buya, into emkhipha ekhaya umoya omubi, into emenza ukuthi ahleze angagqoki yimoya emibi. 3, lithi le ndoda yayihleli ikhala, futhi le ndoda yayihlezi ikhanda ilimaza ngamatshe. Nayi ke into engifuna ukuthi uyibuke, mbukele ekhaya, ukuthi lampilweni kunezinto ezenzeka empilweni yomuntu ezingeyona inhloso yakhe nokufisa kwakhe nokufisa kwabazali bakhe, kepha ezitholakala sezenzeke empilweni yakho, owuthi uma uhleli phansi uthi, "Ngenkathi ngikhula ngangiplane u1 2 3, but akusenzeki, sekwenzeka iopposite." And uthola ukuthi opposite lezi zinto yizinto ezimbi, and uthola ukuthi uthi uhlala phansi, uyacalculate, uyabuka ukuthi nokuthi kwenziwa yini, uthola ukuthi akusinguwo zenzayo, there is a spirit behind lento eyenzeka empilweni yakho, othola ukuthi awunamandla. Lithi iBhayibheli they tried to subdue this man, bazama ukuthi lo mfo bambambe, bambophe ngamaketangu, but wayenamandla okuthi lamaketangu awa break. Kunezimo empilweni uthole ukuthi you have tried everything, you have tried doctors, you have tried all sort of things that you can think of, uhambe waya lapha nalapha, but uthola ukuthi impilo yakho iloku icharagene, kuhlangahlangene, yingenxa yokuthi kunemimoya edesigned ukuthi yenze impilo yakho ibe miserable. Uthole ukuthi you are a graduate, you are having a degree, but the work oyisebenza akusi lo wale degree. Kunento esabotage idestiny yakho, yasabotage imizamo yakho. Ufundile, money were wasted ekhaya kini, wafundiswa, but awukhona ukuthola lo msebenzi owufunayo, ingenxa yokuthi there are spirit which are behind impilo yakho, which are sabotaging your life ukuthi ube ne prosperity, uprogress, ube usisi. Bantu besilisa njalo mabafika kuwe bafike badlale ngawe. Uthole ukuthi uneyingane, izibongo zakhona ayifani, because wonke wafika wathi uyashada wahamba, wonke wafika wathi uyashada uyahamba. Kusabotage ukuthi you will never get married empilweni, and akuthola ukuthi akusinhloso yakho. Uma kufika umuntu wesilisa uyamthanda, ukhombise ukuthi uyafuna ukwakha ikhaya, kepha uthola ukuthi umuza wakheki, lo muntu uvele akube nesichitho nje, akuvela kunyanya, angasakufuni. Akuyona intando yakho. There's a spirit which is upon you, which is sabotaging, oh glory to God, ukuthi uthole umendo empilweni, kube nezinto ezingahambi kahle. Ubathe ufuna umsebenzi, umsebenzi uvaleke. Ubathe uthinta lani business, lithi uma selithi liphezulu kube nento sengathi nje ifike yaliphephetha, yathi uff, livela ibhizinisi liphenduke. Kuginqike, kungabi into eyilungayo. Le ndoda lena yayingayiphileli yona. Kunamazwi uMoya oNgcwele akalisola wakhuluma enhliziyweni yami, akhuluma ngumpostoli Paula, ukuthi lokho engifuna ukwenza angikhona ukwenza, but lokho engidecide ukuthi angifuni ukwenza ngenza kona. There are things empilweni othole ukuthi awuyifuni empilweni yakho, but lezi zinto sezikhona, zidestroya impilo yakho, zidestroy umuzi wakho, zidestroy umsebenzi wakho, zidestroy relationship yakho, zidestroy umzimba wakho. Uyagula, awazi ukuthi wenzeni, sophuze lonke ikhambi elitholakayo, ngaba ngelesintu or it's western medication, things are still bad in your life. Akukho kulungayo, akukho kuhlanganayo, ingenxa yokuthi kunomoya ohlasela impilo yakho, because lento kuthiwa ngamadimoni are designed, enzelwe to torture our lives, enzelwe ukuthi abe ngama destiny killers. Amadimoni akhonela ukuthi alethe usizi empilweni yethu, sigcine singakwazi ukuachieve lezinto esidalelwe zona emhlabeni. Oh, can I come back there? Sigcine singakwazi ukwenza iplani likaNkuluNkulu athe nginemicabango emihle ngawe ukuthi uphumelele, but you will find yourself ukuthi impumelelo nawe seyintshonalanga nempumalanga, akuhlangani it, because your life has been sabotaged by demons. Your life has been sabotaged ngalento ebiziwa ukuthiwa ubuthakathi obuphonswe empilweni yakho. Unesichitho njengoba ngikhuluma nawe, uluma umzimba, uthi uma uphupha ebusuku uphupha indle, uma ulele ucindezelwa izinto, ayikho into oyithintayo engathi yalunga. Wathi uyayithinta iba sengathi uyibangele ukuthi mayishabalale kuwe. Yingakho ke namuhla, mbukele, egameni lika Jesu Christ waseNazaretha, ngizokunikeza isolution. Le ndoda esifunda ngayo, he tried everything. Abazali, imndeni, abangani, they tried to help this man ukuthi ingahlaselwa ile mimoya, ikhululeke, but nothing was helping this man. Omunye uthi, "Mprofeti omfundisi wami, njengoba ukhuluma, I have tried everything. I have tried everything." Njengoba ukhuluma nami, I have tried everything. Ngikhuluma nje abanye bebangithumela ama WhatsApp, basho ukuthi, "Mfundisi, kunokuthi manje uyabona ukuthi abantu kunezinto abayizamile, kepha ayikho into ebahelebhayo empilweni, yonke into yabo icharagene." Nawe nje ungibukela uthi, "Mfundisi, njengoba ukhuluma nami, impilo yami ngathi njengale yale ndoda, akukho okulumayo, okulungayo. Sengizamile, ngizamile imithi yesintu, ngizamile western medication, lokho ngiyagula. Ngizamile ukufutha, ngazama ukugquma, kepha umsebenzi sona ngiwuthe angiwutholi. Ngidle yonke into ekufanele ngidle, kufanele ngenze konke okufanele ukuthi ngikwenze. Umendo wami ngiwuzamile ukuthi ngifake zonke iy'payisi ey'dingekayo ukuthi ubambeke lo mshado ulunge, kepha akuzange kwenzeka." Kepha lithi iBhayibheli, this man, after every try, lithi iBhayibheli, Jesus came. UJesu wafika, because the presence of Jesus, your story is about to change. Ngikhuluma nawe, le ndoda yathi uma idibana noJesu, Jesus commanded this spirit, wathi, "Nina phumani kuye." Le mimoya, lithi iBhayibheli, yaphuma. Kuthiwa le mimoya, wathi uma ibuza igama kuthi obani, yathi, "Singoligiyoni ngoba sibaningi," meaning ziningi izinto zazenzeka empilweni yalomuntu. Wayenqunu lo muntu wayenamandla anqamula amaketango. Things were horrible. Ngikhuluma nawe, nakuwe kuningi, kuningi ngenzeka. Omunye obukile, obuke nawe, aka understand ukuthi what you are going through. You are going through hell. Hell. You are going through depression. You are going through hell in your life. I am here as a prophet of God. I am here to declare to you that Jesus, the Son of God, the one who was and is to come, the great physician, Jehovah Shammah, Jehovah Elohim, Jehovah Elolam, the one who was, the one is, the one who is to come, the great I am. Uma sekufike yena omdala wezinsuku, kunezibopho ezinqamukayo. Oh glory! Kunezibopho zeminyaka ezinqamukayo, kunezifungo zeminyaka eyinqamukayo. Uma kufika uJesu, egameni likaJesu, imimoya emibi, imoya yobuthakathi iyabaleka egameni likaJesu Kristu. Nanoma ngabe wathathwa wayofakwa okhambeni, wafakwa ebhodleleni, kwathathwa impahla yakho yahanjiswa ehlathini elimnyama, yagqitshedelwa, kwathiwa wena ngeke ubathole abantwana, wena ngeke uthole umendo, hawu, ngizokutshela indaba engumangaliso ukuthi okungenzeka ebantwini, kuJehova kuyenzeka. UJesu namandla ukuthi ayokhipha kulowo mgodi. Ngenzeka uvaliwe, ngenzeka kuhlangahlangene. I am here as a prophet of Jehovah to declare upon your life as Jesus declared upon this man life eyayinamadimoni ihlale emangcwabeni. Nawe la usathane akubeke khona, washintsha ilocation yakho, wakususa esibusisweni, wakubeka esiqalekisweni, ngizokurelocate. I'm taking you back from your curse to the blessing of the Lord. I command every sickness that is in your body to leave you alone. Rato kamando labra satabaya. Wena angeke ufe ukuleso simo, wena angeke ufe usakulezo inkinga. Uthi umunye umahlabela, uthi inkinga ziyoshabalala. Kuzoshabalala lokho, kuzoshabalala, because once Jesus presents himself empilweni yakho, khona okushintshayo. Njengoba ngikhuluma na wena, kuyashintsha. Omunye ukhala inyembezi njengoba ngikhuluma, uthi, "Mprofeti, ungathi ubona mina." Oh glory to Jesus! Uthi ithi ingoma, iSotho song, ithi, "Hanti Jesu nangibona ha ke lila jwalo." Ngifuna ukuthi uJesu uyakubona, uJesu uyakubona. Urejectwe bomndeni, bathi vele so sebaze bakubiza igama kuthiwa ungihlulekile, because yonke into abayizamile ihlulekile. Sebakunikeza emagama ukuthi vele ungumhlupheki, ukuhlupheka kukulandela everywhere. Things you are doing, zonke ziphelela ezeni. I am here as a prophet of God. Ngihamba noJesu onamandla. I am here to declare that your sickness is leaving you. I'm commanding that sugar diabetic to leave your system right now. I command that high blood pressure to leave your system now. I command that headache to leave your system now. I command those ulcers to leave your system now. I command HIV AIDS to leave your system now. In the mighty name of Jesus, I command every kind of a sickness that is in your body that has been caused by demons to leave you now. Shakaparia hasataya. In the name of Jesus, ngicommand ipoko owenzelwe zona ezikuvala umsebenzi, ezivala umendo, ezenza ukuthi ungashadi, leyo mimoya ngithi mayidede egameni likaJesu. Ngithi leyo moya mayidede, ngithi leyo moya evala umsebenzi mayidede. Njoba ngikhuleka, ngicela ubambe iCV yakho, ngicela ubambe ne-ID yakho, khona okwenzekayo. Bamba iCV yakho ne-ID yakho manje, khona okwenzekayo ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Hold your ID, hold your CV egameni kaJesu. Lezi zinto ezikuvalile ziyasuka, lezi zinto ezenza ukuthi ungathandeki, lesigcwagcwa lesinyama. In the name of Jesus, ngiyasusa ngithi masidede lento ekwenza ukuthi uma uyofuna umsebenzi uvaleke, bangakuboni ukuthi uthandeke. Ngithi mayisuke na into leya ngegama lika ngisho leya njengoba ngikhuluma nawe ngegama lika Jesu, iyasuka manje egameni lika Jesu. Njengoba ngikhuleka khona abanamadliso bayawahlanza manje ngegama lika Jesu. Those spirits are leaving you right now. Egameni likaJesu, lonke uhlobo lwemoya, amadimoni omkhathi asolwandle, egameni likaJesu, amandindi namandawe ngiyawadedisa phezu kwempilo yakho egameni kaJesu. Zonke into ezikubandezelayo, zonke into ezicindezele ziyahamba, ziyahamba. Khuleka nami ekhaya, khuleka nami, pray with me, pray with me. Ziyahamba egameni likaJesu. Abanamadolo ayaphola, abaphethwe izifo emzimbeni ziyasuka egameni likaJesu. Wena indoda yakhe elahlekile engasabuye ekhaya, siyayilocate. Uma yaxoshwa isigcwagcwa, yaxoshwa yizinto zobumnyama, iyabuya egameni likaJesu Kristu. Laba abafuna ukuxoshisa emsebenzini, xoshwa bona manje njengoba ngithandaza egameni likaJesu Kristu. Commenta ekhona la ku comment section, ngifuna ukuthandaza nawe. Thumela isicelo sakho somkhuleko kuyo le number oyibonayo. uNkulunkulu uyayitshintsha impilo yakho. Kade ucindezelwa imimoya, kade ucindezelwa amadimoni for the longest time. I pray egameni kaJesu, nawuzoke wenze lokokuthandayo. Kade ubandezelwe yilezi zinto, ziyasuka, ziyasuka mbukeli, ziyasuka. Nangu Jehova ekufohlela, naku kuyenzeka. Pray with me. Baba Shatabaya, Leprakathamaya. Pray with me in the name of Jesus. Ulele kulowo mbhede mama, ngiyakhuleka nawe njengoba ngithandaza. Ulele kulowo mbhede, inyawo zakho ziyaqaqamba ngegama likaJesu, awukhona ukusukuma. Sukuma uhambe manje egameni likaJesu. In the name of Jesus. Laba bangezwe indlebeni, I command every spirit of deafness to release you right now in the name of Jesus. Those who are blind, I command every spirit of blindness to leave you right now in the name of Jesus Christ. Wherever you are watching me, I trust God for your miracle. I say, I trust God for your miracle. Come back and give testimonies like others who gave testimonies. Akuthi besingasebenzi, kepha lolu hlelo lwala kuthula MTV sesiyitholile imisebenzi, sesiyaphila. uNkulunkulu obenzela umusha, he's the very same God who will make indlela where there is no way empilweni yakho. Ngifuna ukuthi mbukeli uthumele isicelo somthandazo ukholwe, ungasithumeli isicelo somkhuleko unganayo ifaith, because your faith will unlock your miracle. Ukukholwa kwakho kuzovula isimangaliso sakho. Le ndoda, lithi iBhayibheli, yathi uma imithi uJesu ayikhipha le mimoya emibi, yayibona ukuthi inqunu, wayigqokisa, yagqokiswa, yakwazi ukubuyela ekhaya. Ngifuna ukuthi kuwe, you are going to smile again. Ngima ngideclare before ngiphuma, this it's a year of your laughter. Siku 6 months wokuphela konyaka, unyaka soluqale ka2026, ngenza khonto bezingenzeki. Ngifuna ukusho kuwe ukuthi khona okuzokwenzeka within these 6 months. uJehova uzokufohlela ngendlela esimangaliso, uzongenelela la kade kuvalwe khona. Bayasuka abathakathi, ziyasuka izimfamona egameni lika Jesu. Cela uNkulunkulu wami angibusele wena. Ngizokhuleka nawe, ngithumela isicelo sakho somthandazo, uthumele i-email yakho la kuThulas MTV. uNkulunkulu ngiyamkholelwa uzokwenzela umangaliso. uNkulunkulu makakubusise. This is your brother SB Mohanedi. God bless you in Jesus' name. I love you. Amen. uJehova ufohlile. Peace out. Amen.